Jesu Kristu inkosi. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ubaba noma apostoli egameni lika Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela nabafundisi bonke egameni lika Jesu nebandla lenkosi uJesu lonke. Amen. Igama lami nginguXolisile, ngingwakaHlongwa eMakhabeleni. Haleluya. Ngiyakholwa egameni lenkosi uJesu, inkosi yangenzela umusa ezinsukwini zami zokuphila. Kuningi bazalwane enginokusho enhlizweni yami kunale ngifuna ukuthi iculo ngoba kwavela kimi, kodwa khona iculo engiyengicule mangingedwe ekhaya lithi uyanginaka akafundi nami uyisihlangu sami uJesu wami. Ngibonga inkosi. Bazalwane angiqale la ngonyaka odlule ngifisa ukufakaza ngezinto ezimbili nje ezintweni ezikhona inkosi uJesu ezenzayo phambi kwami. Ngiye ngaxopheka ngangena uthehlweni. Kwadlula mhlambe 2 days ngaphathwa yihlo, kodwa hayi ngixophekile. La ngiphatha ngendlela yokuthi impela shutha ngizukubona emahlweni. Ngangabona kwayinkungu ngalo ngibika le ndaba ekhaya uma sihlala noMaso babili nabazukulu ababili. Kwasho ukuthi ke ngiyakhuleka, ngiyalalela ukukhuleka kwabaseRoma 10. Ngiyakhuleka njalo, ngiyasitshela isitha ukuthi awazi uvaleka amehlo ami ngiyabona. Ngikhuleka njalo ngisho njalo. Ayike laba bovuke libhlungu linjalo kwaze kwaphela ubuhlungu. Yaphela lenkungu eyayikhona, kwasala ukuthi angikwazi ukufunda iBhayibheli. Lilokhu libovu. Bengivuka njalo ekseni ngiyesibukweni ngiyozibuka ukuthi njani. Ngelinye ilanga uma ngivuka ngavuka ihlo lami limhlophe qhwa. Ngagijima ngejubane ngayama ekamereni ngathi buka amehlo ami. Wethuka uma wathi hawu wenze njani? Ngathi inkosi singisindisile. Yangisindisa inkosi, kodwa kwasala ukuthi angikwazi ukufunda iBhayibheli. Anginazo nezibuko. Ngibole sengishintshana nomanje njalo uma ngifuna ukufunda ngiyothatha izibuko ekamama. Kwafika u21 January, kwafika umkhosi ka21 days ngoJanuary. Ngangene emkhosini. Ngo-day number 21 ngakhohlwa ukuyothatha izibuko ekamama. Mase ngiyolala. Hawu ngikhohliwe sengiyanqena ukusuka thatha iBhayibheli lami ngifunda iBhayibheli selo ngafunda kusuka lapho. Haleluya. Inkosi uJesu yangisiza yawela phaka amehlo ami ngisenakho. Sengifunda kahle ngangasaboni lutho. Okay ke bazalwane ke uhambe isikhathi ke ekwesibili ngihlala nomama ekhaya nginosisi bami abawu4 sinamantombazane so5. Mina ke ngihlala ekhaya selokhu nje. Mangihambile ngisuke ngihambile nje leso sikhashana ngihlala ekhaya nomama. Ngokungakholwa kwethu sithola abantwana ke sibatholele ekhaya, ngekho shadile kuthina sinabantwana. Ngaleyo ndlela bengiphatha abantwana ke mina nguma wengane. Abathola izingane zilethwa kimi, thola izingane zilethwa kimi. Ngikhulisa abantwana ke bosisi bami baningi kakhulu abantwana basekhaya mhlawumbe babheke 10. Bakhuliswe yimi ke bazana sekunanabazukulu bethu lapho. Ngaleyo ndlela oyena muntu obenobudlelwano obukhulu nabantwana basekhaya yimi. Ngoma uXoli nje ngoma. Okay ke bazalwane, ngo 5 minutes. Ngo March meqala ngibe lento ethi fanele ngingene emkhosini. Lokhu ngizindela kuze kuzothi kube khona into ethi kimi uzothi makwenzeka into ungazange ungene lo mkhosi. Ngicabanga ngizongena emkhosini kwesikhathi esingakanani 3 days. Hayi kuye ngithi akuba 5 days ngicela umusa kuNkulunkulu. Kucelile umusa kuNkulunkulu 5 days noma bengawubalula ukuthi umusa omaqondana nami. Kodwa njalo bengithi inkosi ngicela umusa la ekhaya. Cela umusa enganeni zethu, cela umusa kodadewethu, cela umusa endleleni yami yokholwa, cela umusa ngicelele nanebandla yonke leyo nto. Mangabe ke okay bazalwane sinenkinga ke kakhulu angazi kwabanye kodwa nje ngakithi sinenkinga kule network. Angisawazi nje uWhatsApp bazalwane.
mawuthuke wangena angikwazi ukuphendula ama message angikwazi ukulalela ama VN ngibe nento ethi usuphelile umkhosi lo wama 5 days ngiyodlula umkhosi wephasika ngenhlanhla bekhona umzalwane ongifonelayo ngithuke wemfonela ngomsombuluko umkhosi uzoqala ngoLwesine waqala ke umkhosi ngoLwesine uthe nje usaqalile umkhosi kwanombiko othi enye yengane zami okuyingane kaDadewethu eMelamayo inenkinga iyafunwa abantu bafuna ukuyibulala angizange nginake leyo nto bazalwane ngabe lo ngibhizi khulekela umkhosi nawo ngikhulekela iphasika nale ngazi ukuthi khuleka kuthiwani ngoba phela ku WhatsApp akwazi ukuzwa lutho kodwa ngaba nento ethi uhlazi khulekela uhambo phela ukuthi siphephe engozini sibuye kahle uNkulunkulu abekhona kube nokuthula ngibale lezo zinto ngabe sengithi ke njalo emkhuleko wami masingathiyeki ngalutho kephasikeni njalo mangikhuleka Nkosi masingathiyeki ngalutho masingathiwa ukugula masingathiwa ukugulelwa masingathiwa ukufa masingathiwa ukufelwa ngawukhuleka lo mkhuleko kwaze kwazoba uLwesithathu ngoLwesithathu ngokhuleka lo mkhuleko ekseni ngisebenza ekhaya imisebenzi yami ngibe nomuzwa othi thina ngakithi makufika bazalwane awuthinta inhlabathi ngibe nomuzwa ake ngenze ngisheshise ensimini kungaze kufiwe kuthiwe bazalwane haleluya kuthiwe asiye ukusebenza ngiyaqeda bazalwane kodwa mina ngazi ukuthi kuyobe kushiwo kabani ukufa ngibuka le kude kuthe nje ngo6 bazalwane ngathola umbiko ukuthi umfana wami udutshuliwe washona ulanywa intombazane beshone ngoJanuary last year uJanuary lonyaka bazalwane thina besikhala ukusikhalela lo mntwana sekushone lona ke manje sengiyaqeda bazalwane last year makushona umntaka sisi wami naye ngimphathe from 7 months eshone sefunda umatric ubuhlungu esasidlula kube ekhaya mangithi ngilalela abantu bathi akudluli ubuhlungu bokufelwa ingane bese ngiye eBhayibhelini athi Luka 1:37 ngokuba kukho lutho olungenzeke uNkulunkulu ngibuye ngithi basho kanjani ngiye kuNkulunkulu angaze ngane zakwethu bazalwane kodwa mina ngakuzwa lokho ukuthi akukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu ngoba bazalwane kwasala ukwazi ukuthi ingane yethu ishiyile kodwa kwasala ukuthula nokuphola enhlizweni engakufisela ingane zakwethu angazizwa kanjani namanje bazalwane kuthe mangabele ingekeza kakhulu ngakhala uNkulunkulu wangikhumbuza izwi leNkosi uJesu lithi zanini kimi nina nonke engikhathelele nesindwa mina ngizomphumuza ngakhala phambi kwebhokisi ngisho lawo ma Jesu siyesindwa Jesu siyesindwa Jesu siyesindwa nginokuthula bazalwane nginokuthula kunomehluko eyona nto engisizayo ukukholwa angalungi bazalwane inkosi sesemsebenzini ngami kodwa bazalwane njengoba isesemsebenzini lezi izinto ezishiwe yiBhayibheli ngiyazizwa zenzeka kimi bengafanele ukuba lapha bazalwane izimo zingavumi ngithi ngolesikuzo sasize msiza sinayo imali yokuyenkonzo yokuphoma siyaphi ngithi mina uyakhathaza ngithi wakhathazeka wadlula mina silaya bazalwane sizenkonzweni sizokhonza uNkulunkulu asithiyekanga ngalutho asithiywa ngokufa asithiywa ngokungabi namali asithiywa ngalutho silaba zabani uJesu Kristu inkosi